inkinga yami enye engike ngaba nayo before ngikhulelwe benginenkinga yokuthi lento yakhe esikhundleni sokuthi ingenzele imali ngivele ngizizwe ngihalela ucansi ngaso sonke isikhathi. Mangike nje ngabona umuntu wesilisa kuvele kusuka ukushisa. Engathi ngalala angazi ngathi akusasimi. Ngathi khona omunye umuntu ongenile ngaphakathi kimi. Cause angisiyona intombazane enjalo mina. Like umuntu wesilisa anyone. Noma ngabe ubani bhuti wami angikhethi ibala lamuntu. Uma nje kuwumuntu wesilisa engathi nje singenza yona leyo nkonzo. Nina bankashana kwamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ifundazweni selizonke ke khona eNingizimu Afrika. Siyabingelela lena iBlack Live TV kama lohlelo impande zama Afrika kama lami King Sicaka ngakaloqa. Size la kuzoxoxa nabantu ke sizwe ukuthi abantu bahambe bafika phi nezinto zokuthwala nani ngenhlanhla enkulu ke kulokhu sithe siyaqalaza le nathi eThekwini siyaqalaza hawo noma ngathiwa nomfana kagogo lo. Hawu somkhumbula umfana kagogo uthi ubani ukhona la eThekwini. Engikhuluma nawe nje kwamanye ama-episode uzombona ngoba simbizile ukuthi azolala le inkinga aveze ukuthi naye ekuphi la ngangena khona ngehlombe neqa lapho. Kodwa ke singena kulesi siphalaphala seduze kwami. Yes. Yebo bhuti John. Oba. Ngisacela ungalisho igama. We. Kodwa khona. Ngizobatshela phela mthuba. Hayi bo uzoboshwa. Okay. Qhubeka sisayangizwa ubani sivakasha. Ngiqhamuka enquzu. Okay. Ngizelana ngokuzobika udaba lwenkinga engibhekene nayo. Ngiyethemba elikhulu lokuthi mhlasimbe ngokuhamba kwesikhathi ngizogcina ngithola isixazululo kule nkinga engisele nayo. So indaba yami ke wena bhuti wami iqala la. Iqala ekuthenini ke uma wami unabantwana abawu6. Okay. So imina engimdala kubo bonke. So njengoba ngimdala imina unakekela labantwana laba. Lokhu nje kwathi inhlo lezi ingane lezi ngoba vele umama umuntu obuthaka emzimbeni. So isikhathi esiningi imina engiyeke ngithi kuba nomnyakazo ukuze ngizokwazi ukuthi ngibeke isinkwa etafuleni. So kunabangani bami ke abasebenzela la eThekwini. Obunye umngani wami ke wase urani salon vele. Okay. Njengoba run isaluni ke wenza lento yokuqashisa ngeyibuko istand. Okay, isibuko istand sirenta kodwa makuphela inyanga. So wasethi kumngani wami ke ake ngimuvele ngapha koThekwini ngize ngizojoyina yena esaluni ngoba nami vele ngiphiwe ezandleni. So ngase ngiza ke ngimuvela ngapha ke. Manje ke inkinga yami ukuthi le mali engiyihola la ngenyanga ngoba angisebenzi ngecommission. Ngisebenza ngento engena ngenyanga. Yes, ngine salary nje stable. Incane ngendlela esimangaliso. Ayingifikisi indawo ngoba fanele ngiyinakekele nami, fanele ngidle la engihlala khona, fanele ngirente, nasekhaya fanele ngiphose ukuze bezolala bedlile. Nezingane ezifuna lokho yana lokho uyazi ke nawe. So ngase ngizwa amanye amantombazane ekhuluma khona la esaluni. Ekhuluma ngokuthi khona ubaba bamaziyo osizayo kwizinto lezi zokuthwala. So ngase ngihlala phansi ngihlaziya kahle le ndaba. Ngathatha inamba yalo ntombazane kodwa angimtshelanga ukuthi ngizoyenzani. Ngayithatha njengeclient. So ngase ngihlaba ke ucingo kuyena ngalihloma kuyena untombazane ngase ngimbuza ngathi ngizwile bekhuluma ngobaba lo abathi uyathwalisa kanjani. Ngisacela ukuthi ke ngithathe ngenye ongqongqoza nami mhlambe khona umnyango ozovula. Uzokwenza ke empilweni yami. So osengisa kuntombazane nebala. Mase ngiya ke isifiso sami bekuwukuthi ngibe nesaluni yami. Oh okay, yeah. Isifiso sami nje sikhulu bekuthi ngibe nesaluni yami ngiyimele nami ithi noma ioperate isaluni kodwa ioperate imali ize ngakimi. Yes.
kube yimi engizoba nabantu abazosebenza ngaphansi kwami, yimi engizobaholela. Hhayi ngiyeke masifika-ke kubaba lo, kuthiwa ubaba nje ukunikeza ugujana nje omncane omngaka, ngaqala emqaleni ngaphansi kodwa ngeskipa noma impahla oyigqokile. Mangifika-ke kulo baba lona-ke, afike-ke ubaba-ke angitshele-ke ukuthi uma ngabe ngizothatha le nto le azonginikeza yona, kuzofanele ukuthi ngizohlala kwakhe. Hhayi ngiqale ngithuke kuthi sekufanele manje ngisuke ngiyohlala kwakhe. Mase sengihleli kwakhe shuthi impilo yami isimile. Yes. Isimile impilo yami, fanele i-revolve around yena. Hhayi kodwa ngokuthi vele ngangumuntu o-desperate for imali. Nalento yokuba umuntu wesifazane ovele ebe-desperate nje. Esikhaleni ungazi ukuthi sokonakale akukunelizini lokho okuncane okutholayo. So hhayi ngavuma-ke. Hhayi ngahlala-ke kwalo baba lo. Laqhubeka ibhizinisi lami. But ekuqhubekeni kwalo ibhizinisi lami angiyiboni i-profit. Uhleli lapha nenzani? Sengifana nomfazi phela wakhe. Njani? Mangifika laphayana, mangisa ukubuyela nje emuva kancane. Uma ngifika laphaya kulo baba lo, ngifica abanye abantu besifazane. Hawu. Nabo bazofuna yona le nto engiyifunayo. Hey udla kamnandi baba. Bonke nilapha. Ngiyahleka phela ngoba kuyahlekwa kodwa nje uma ngabe ngifika laphaya sonke singabafazi bakhe. Mina ngangowesi-4. Ngafica amantombazane amathathu. Okay. Ngangowesi-4 mina. Nawenza same thing. Enza same thing, siyashintshaniswa nje umuntu nomuntu uyazazi ukuthi unegema lakhe. Sisesithenjini kahle kahle. Oh la nenza yonke into kuyalalwa wenza. Kuyalalwa, siyaqhuma, siyancindiswa, siyeqa okufanele sikweqe, siyachatha, siyaphala. Senza konke yonke into kuphele full house. Wabuya ke emva kwenyanga kade uyitika lapha, okay? Before ipheleke inyanga leyo engangikade ngiqalelwe yona-ke. Ngiyabuka bhuti ukuthi ibhizinisi lami okokuqala lento le engiyele laphaya alisebenzi, alifunction ngendlela kufanele ngabe lifunctiona ngayo. And then-ke ngihlale naye ubaba lo. Iphele inyanga ngoba wayethe ngizohlala inyanga. Uma ngabe nje sekudonsela komhla ka-28 sekubheka impela ngasekupheleni kwenyanga, ngiyayibona ukuthi umzimba wami usushintshile. Ngiyeza ukuthi sekunamaphunga engawathandi. Ngiyeza ukuthi sekuthi angibuyisi. Hawu. Sengiqalile ngikhetha ukudla. Hawu. Mangithi ngiyahamba ngiya kadokotela. Kuthiwa ngikhulelwe. Kuthiwa ngikhulelwe. Ngibuye-ke udaba ngizolixoxela yena ubaba ngimtshela ukuthi hayi kuthiwa-ke uthe udokotela ngikhulelwe. Hayi indoda yavele yathwala izandla ekhanda. Yahayiza ibhathi. Yathi nje indoda ayifune ingane yona. Yathi leyo ngane leyo angihambe ngiyosihushula leso sisu. Vele akakabe umuntu. Mina bhuti wami ngumuntu wesifazane. Le ngane le ngi-attached kuyona. Nanokuthi bhuti wami ingane iyisibusiso esiqhamuka kumdali. Exactly. Angikwazi ukuthi enane ngikhiphe le ngane, mhlambe le ngane upresident wakusasa. Ngizoyikhipha mina le ngane uNkulunkulu ngiphe yona yodwa emhlabeni. Oh yeah. So ngamtshela wathi angeke ngize ngikwazi ukuyikhipha ingane yami. Okay nebala-ke ngilontuzane ngimgcina umntwana. Inkinga yami enye engike ngaba nayo before ngikhulelwe benginenkinga yokuthi le nto yakhe esikhundleni sokuthi ingingenisela imali ngivele ngizizwe ngihalela ucansi ngaso sonke isikhathi. Mangike nje ngabona umuntu wesilisa kuvele kusuka ukushisa. Engathi ngalala angazi ngathi akusasimi. Ngathi khona omunye umuntu ongenile ngaphakathi kimi. Cause angisiyona intombazane enjalo mina. Like umuntu wesilisa anyone. Noma ngabe ubani bhuti wami angikhethi ibala lamuntu. Uma nje kuwumuntu wesilisa engathi nje singenza yona leyo nkonzo. So ke ngibuyelelana ke kuleli point lami. Ngimtete kumntanami. Umntana mangimteta
aye ngokukhula unenkinga ye-speech akwazi ukukhuluma. Okay, yeah. Ungenzela nje izinto ezifani nje. Ingane ivesane ukuthi nje phakathi kwamabili mangithi ngiyaphaphama ngivuka ihleli ngezinqa ikweqa amehlo ayishidi onke amehlo amhlophe iyadlikiza kwesinye isikhathi ikivuke nje ihleke yodwa. Ivuke nje ihleke nje engayazi ukuthi ihleka izigxiza amathi. Yeah. Ngisho ingane zasekhaya ziyabaleka. Kwayona ingane yami iyahlukumezeka ngoba phela isizizwe isolated manje. Ayisakwazi ukuhlala nabanye abantu, ayikwazi ukuhlala nabanye abantwana ngoba abanye abantwana babona isilwane. Ngaso sonke isikhathi makuvuka lento le ivele ibaleka ingane ayisekho nje ingane efuna ukusondela eduze kwakhe. Mntanami kwayena uhlukumezekile. Kuze kube namhlanje. Namhlanje una 8 years kodwa uphila nayo lento. Usazombi la. Ngathi angazi noma ngizothi izombi lento, angazi ukuthi yini lento eyangena kuye ngoba umedane nje. Maze-ke zathi 12 o'clock uvesane eshintshe aguquke kube sengathi angazi noma isilwane noma ibhubesi noma ngathi khona imonster ephila ngaphakathi kuyena. So babili umntanami sinenkinga, nami nginenkinga, naye unenkinga. Wena unenkinga ukuthi noma athiwa bangaka abantu besilisa bayelalela nje naba. Mina angibe nankinga futhi kahle sixazululo sami yikho ukuthi ngilale nomuntu wesilisa. Hawu. Ngoba mangamtholanga ngiba nenkinga. Yo. Kodwa ikhona into engingayixoxa nalo baba mhlambe wamvezela ukuthi kwenzakalani. Khona into akayisho yena. Ngake ngambikela lo baba lo, ngamtshela ngathi mina nginenkinga yokuthi enanekeke. Okokuqala nginenkinga yengane, ingane ibehave kanje. Wangitshela ke wena ukuthi akanamsebenzi naleyo ngane, ngisho ingafa. Hawu. Akayidingi. Inonyala ndoda. Empilweni yayo nje akayidingi. Vele usakuthola lokho ayikufuna kimi. So useqedile ngami. Ngamtshela ngathi nginenkinga yokuthi ever since ngathatha lento yakhe anginikeza yona angikuthola ukuphumula. Fanele ngilale nomuntu wesilisa nabantu besilisa ukuze ngizothola ukuphumula. Manje angisazi bhuti wami ukuthi ukhona yini ongangisiza mhlasimbe akhiphe whatever monster abayifaka kimi mhlambe nomntanami ukuze naye mhlasimbe azogcina ethola ukuthi alekeleleke kulento le abhekene nayo. At least ke ekwazi ukuthi ngisho kathiwa ke akasaphimisanga ngamazwi kodwa lento le emenza ukuthi ebalekelwe yizo zonke izingane ezidibana naye ahlala nazo akakwazi ukufunda akakwazi ukwenza lutho. Impilo yakhe imile, impilo yami imile. Ngiyazisola. So now lamlilo lokugcina ngifuna ukulithola ukuthi yebo butama. Njengoba kwenzeka lento masuke yenzeka usuke umuntu normal noma usuke ungazizwa kwawona ikhona mehluko wenza la after kuyanja uma nje lento le bhuti uyabona nje engazi ukuthi ngizoyichaza ngithi nje lento le engazi ukuthi khona umuntu engimembathayo. Okay. Ngathi khona like i-quote uyabona uma ngabe nje uke ngaye yafika lento yangembatha ilapho khona kuqala kufika umcabango ukuthi sengazi ukuthi ngathola umuntu esesengathi ngathola umuntu esilisa mayike waqhamuka nje ivele ngibambe lento lena. Uyabona? Ubambe noma yiphi egulelayo. Hawu, into nje kanjalo. Wesisi ngoba ukhona umuntu ongumlaphi wendabuko esinayo sizoke sibuze siza ukuthi mhlawumbe ayikhona into yokusizakala la kuwe sithola ukuthi akukhona angasiza ngakho ngoba ngempela mawakhuluma nami ngosichaka ngithule nje ngilalela ngithi hey engabe lento ingafika manje ifune mina ngingathini ngoba ngisho but kulungile phela ngagibela phezulu kwakho hayi sisawuma ngigibelana mina hayi indaba yakho lalelani nganza kwethu impande zama-Afrika kuhlekwa noma kufiwe kodwa lezi zinto ze-serious ngale ndlela thina kasikwazi kuyikhuluma siyiqede sonke ngoba akulona ulwazi sinalo thina kodwa khona abanolwazi asambe nje siyophuza amanzi masibuya noma kanjani sobe sekhona uMapholo bezosichazela ukuthi ikhona into enje akabhekana nayo uyayisize kanjani okwamanje ake siphumule sithathe ikhefu. Right njengoba sike sasho ukuthi ake hlaba ikhefu sibuye sasiphinde sabuya ke simphethe ke ubaba uMapholoba njengoba ngike ngasho ukuthi igoli lonke lidilikile la eThekwini sishilo sasineyinkinga eziningi akakaphume lapha eMother Teresa eze la eThekwini sokhuluma na ngqo ezothi abantu bakhalana Pholoba
Injalo mfethu. Ukahle mfowethu? Hayi ngi-right mfethu, ngi-right mfethu. Akukho okungaphandle. Kepha-ke njengoba sila sifana njengomndeni. Hawu. Full time mfowethu. Sibonga nanokuthi ufike nje emva kokuthi nathi sicelile sathi cha vela ndoda ngoba khona izinto okunemibuzo esingakwazi ngempela ukuyiphendula thina eyidinga nini. Yeah. Yeah. La sineyinkinga njengoba ngike ngathi ukuthi fahla usisi lo siqeda ukukhuluma naye la unenkinga ukuthi wahamba wayofuna into yokuphakama as usual abantu abafika la ukukhuluma ngento ezinjalo mayifuna into yokuphakama uthi inyanga yamhlalisa kwakhe inyanga yonke. Yo. Mayihleli lapha abaningi and njengoba baningi nje umsebenzi wabo ukushintshana ngokwenza ucansi nalenyanga inyanga yonke bese kuyima uphothula kuhambo lakho lokuba lapha. Kodwa uthi since abuya ngoba yena efuna ukuba nesaluni ayikho into akayibona enhle kunalokho waphuma lapha esekhulele unomntwana njengamanje neminyaka ewu8 lo mntwana lokho azalwa uactor strange njengezombi nje anqeni wena wabona wrestling uUndertaker avuke nje qinqo ebusuku ngo12 abheke yena unenkinga yenkanuko kulesi sigujana anikezwa sona sawasilahla mayesho kodwa still inkinga yenkanuko ehleli engalala namadoda ngishavile kwawo5 ngenxa yokuthi inkanuko lokho ehleli asikhulumeke emapholoba mhlawumbe eqaleni siza ukuthi ngo-understanding yakho njengomlaphi wendabuko usumgatsha ubovusiza abantu yini esilwane? Mfethu indaba ezibuhlungu lezi zongitshela zona mfethu ngoba shuthi kuyacaca ukuthi abantu mebehambile beyothwasiswa ogobela babo bajike begcine bese bedlala ngezingane zabantu bayithathela imali baphinde futhi balale nazo which is wrong ngoba leyo nto ibulala umsebenzi wobaba mkhulu mfowethu ngoba esikhathini samanje ithina ezabalaphi okumele simele isintu sethu ngoba ukhumbule mfethu ukulapha mfethu it's part of isintu sethu mfethu and mesike salulaza lokho mfethu kufana njengokuthi mfethu sesiyayiqeda kulamanye ama race ukuthi sibonakala ukuthi thina siyinhlekiso futhi ke ngicela nje mfethu ukuthi ngikuqoqe konke lokho mfethu ngikulungise ngawami amazwi mfethu mhlawumbe nababukeli abazobebukela lapho mhlawumbe khona engakwazi ukuthi ngimthinte ngoba mhlawumbe khona onalo ugcobo lokuthi kunezidalo ezihleli kuyena usacabanga ukuphuma ayohamba ayothola usizo ngifuna nje ukuvula amehla abantu inyanga yokuqala mfethu inyanga njalo imiqala ibe umuntu ozofike icela izumbuzo zeimali ibizokusiza owazi leyo nyanga leyo ukuthi ayisenzi iyenzela ukulapha isuke sisiyenzela isisusayo okwesibili mfowethu inyanga ezokutshela ukuthi before ikulaphe kumele iqale ifake into ethize kuwena ngengaphansi layo leyo muntu loyo akahlukile njengomthakathi ofuna ukubhubhisa izingane zabantu okwesibili mfowethu kumele sibe neqiniso nje kwabantu mfowethu ngaso sonke isikhathi engingakusho umfowakithi ukuthi sesibuyela kuloko kwesilwane isilwane mfowethu singena ngeindlela ezihlukahlukene esinye isilwane siyathunyelwa esinye isilwane siyafakwa futhi nanokuthi mhlawumbe umuntu wasekhaya kube khona izinto ayifakayo la uhlala khona bese malokho ugcina ususihaqa ngoba mhlawumbe siqondiswe kuwena esinye mfowethu uyasithola ngezithwalo abanye nabanye mfethu abathakathi phela ba creative bagcina sebezenza ngeindlela ezihlukahlukene kodwa ngeunderstanding yami ilo okuthatha ngisangakusho kuloko ukuthi umuntu akufakele ngokulala nawe isona ke leso ngingasho ukuthi suke kuyisithwalo ngoba mfethu ukukhumbula ukuthi kunabantu abahambayo beyolanda izinto mebeyolanda izinto uthola ukuthi mhlawumbe bayisebenzisa ekutheni bakwazi ukuthi bakhuphule amandla abo ukuze bezokwazi ukuthi baqhubeke balike bethola imali shuthi kahle kufana nje ukuthi mfethu umuntu mebona ukuthi nabo abantu bayangena ukuze ezokwazi ukuthi aqhubeke abe nalamandla kumele afide lento asuke seyithathile ukuze uzokwazi ukuthi ikhuphuke ukhumbuleke mfethu ukuthi umuke wathatha into kanjalo vele kuyadingakala ukuthi kube khona indlela oyiphakela ngayo yabo shuthi kahle lo sisi njoba yena wahamba waya kwinyanga wathola inyanga eyayisebenza ngokuthi into yayo noma lesilwane noma lenyoka yomoya yayifidwa ngocansi so ukhumbuleke ukuthi ke lokho ke
mesokwenzeka sukuphenduka kuba isilwane. Alright. And then mokuphenduka kuba isilwane mfowababa kuyenzeka ukuthola ukuthi ke nomuntu ozolala nalowo muntu loyo lesilwane lesi sigcine sifideka sikwazi ukubuyela kamnikazi sesidlondlobele. Sesinamandla naso. So njengoba ukhuluma wena mfethu ngokuthi mhlambe untombazane unengane nalomuntu and manje nalengane isigcine ngathi iyenzeka engathi manje ingathi akucaci kahle empilweni yakhe. Into engayisho ngaloko mfowababa ukuthi ke kungenzeka ukuthi kulezi imbiza nezinkambi ababeziphuza bezokwenza ucansi inkambi ezazingekho right ngoba ukhumbule ngisho noma ngathiwa ke asabuyeli ke ekubini bezinto sikhumbule ukuthi uma uzohamba vele uyobheka ingane ngembiza Sure. leyo ngane ayibi normal ayifani njengazo zonke yes. So injalo futhi nakhona kulewo bomuthi omubi mfowethu uthola ukuthi ekugcineni kunezinto ababeyisebenzisa kunezinto ababezigcoba and then emva lokho kwaba ukuthi ekugcineni ngokuganga kwabo kwagcine kuphothuleka kwaphuma ingane leyo ngane vele mfethu izoba nako ukuphazamiseka ngoba ayiqhamukanga ngesandla esihle ayiphumanga mhlawumbe edlozini elithize iphume ngobumnyama mfethu so ingakho mgcina mhlawumbe isiyenza ngalendlela eyenza ngayo kodwa mfethu into engiphatha kabuhlungu ukuthi usisi mfethu unezilwane ezilala naye and ezigcine sezimenze engathi manje angalala nawo wonke umuntu suke mfethu kufuna lezi zilwane suke ifuna ukuthi zifike zikwazi ukuthi mfethu zidlondlobale mayibuyela kamnikazi zibe sezinamandla ukuze lo muntu ngale abe namandla adlondlobale ngolwami ulwazi ngazi kanjalo mfethu. Mfethu wayechaza lento ngayizwa ngiyacabanga ukuthi nomuntu osekhaya ubukela uyabona uyezwa futhi ukuthi kuthiwani mayelana nohambo lesilwane ukuthi mhlawumbe sekuyinto eqale kuphi kuze ifike phi naba ke bayazi ngendlela yakho abakuchazela understand but asifike la amapholo bekuthenini ke nawe ungumuntu lezi zinto obhekana nazo njalo njengoba umuntu osebenza ngebhavu isikhathi esiningi usiza abantu nani iyiphi indlela umuntu osuke ebhekene nayo lenkinga osizakala ngayo kwamapholo? Okay mfowethu mina ngithande ukuthi mfethu abantu sibenzele iqiniso yabo so into engizoyisho nje kwabantu la into nje simple futhi nakhona umuntu ozothi mayibona naye mhlawumbe imenzele isense so into esiyenza lana mfethu khona into lezi sihlanganisayo mesihlanganisa leyo ntelezi leyo mfethu kumele ihambiselana nembiza ngoba akusiza ukuthi umuntu umgeze ngaphandle kodwa ingaphakathi ungalibulalanga lezi zinto lezi ezisuke zimhlukumeza ngaphakathi ngoba ukhumbula ukuthi lento yokuthi abe nenkanuko alike halele into yakheke ngaphakathi so ufuna ukuthi uma usumgezile kube khona izinto ozomphuzisa zona umncindisi ngoba futhi nakhona khumbula ukuthi kuneyinsizi ezisizayo mfethu uyabona nje uma uthola izinsizi bese emva lokho uzifaka inaliti uyifaka inaliti ngaphansi uma uyifaka inaliti ngaphansi uyazilalisa lezo insizi lezo bese emva lokho ngakusasa ekseni uyazithola uzincinde mfethu kodwa awuzincindi zinenaliti shuthi inaliti uyayikhipha isizathu sokufaka inaliti mfethu usukumela lento leyo ukuthi mayifika leza insizi ngaphakathi kumele ifike zibhidlize zihlabe yonke into engaphakathi lapha so yonke into oyenzayo uma uyigedla mfethu uqala uyibuka ukuthi leyo nto leyo isuke iqondene kanjani nento. Okay. Ingakho mfethu even noma sizosebenzisa izilwane uzosebenzisa izilwane kuba nezilwane ezithizo ezikhethayo ukuthi yazini ngiyocupha manje la ngiyoganga la ngiyoshaya la ngiyofuna impumelelo so uyazibheka ibehavior yezilwane thina samagedla sibheka ukuthi izilwane zisebenza kanjani bese ngalokho sizosebenzisa amathamba khona sisebenzise futhi nakhona amafutha khona ngesinye isikhathi ke sibuye sithole nezikhumba zakhona mfethu yayizinto engisho and then ke lana mfethu mina indlela yami yokugeza abantu mfethu ukuthi ke ngithole leyo nto lezi ngithola into yokuphuza ngithola isinsisi bese emva lapho ngiyamtshela ukuthi athole inkukhu eminyama bese athola ikhandlela elimnyama ukhumbula ukuthi ikhandlela elimnyama mfethu lilona lokukhipha ubumnyama ikhandlela elibofu elokulwizitha nezinto ezikuhlaselayo bese emva lokho kumele ungitholele inaliti bese emva lokho ke uzongitholela isigenami ungitholele indoda eminyama nendoda ebovu bese uzongitholela isiqunga naso ngiyasifaka ngoba phela isiqunga ngithi naso futhi siyakwazi ukuthi ngoma ihlanganisa zonke lezi zinto lezi bese emva lokho ke ungitholele ilabatheka ke mfethu ke ngiyengithande ukucupha ngalo ngoba lingena kuyo yonke into mfethu ehlangene nesicupho and futhi uyakwazi ukuthi futhi nakhona ulisebenzise ekutheni mhlawumbe ulihlanganise nembiza noma nentelezi ngoba liyakwazi ukuphuzeka liyakwazi futhi ukuthi ligeze abelungu baye basho bathi it's an African potato yabo lonto le but kodwa futhi
futhi nakhona uyazi ukuthi maningi ama-African potato ababekayo but leyana i-African potato uyokulapha mfowethu izinto engisho bese emva lokho siyayihlanganisa-ke mntakababa sizenze zonke lezi zinto kunemikhuba yakhona-ke siyenzayo-ke mfowethu siyothola iy'duli-ke mfowethu isiduli angithi suke sime njengethuna mfowethu lapho bese emva lokho siyacupha-ke sihlanganise bese emva lokho simphuzise umuntu into ethize esuke siyihlanganisile bese emva lokho siyamtshela ukuthi akaphalazele la esidulini ngoba umphalazo wakhe uzokwazi ukuthi noma ekhuluma sihogele lesa siduli lesiya ukuthi kahle kahle kunomuntu owumnikazi osekhulumayo ngoba fana nokuthi uyasigcoba leso siduli uma ungaqala waphalaza kusona bese emva lokho siyaqala sifaka lezi zinto zethu ukuthi uma usukhuluma ususho zonke izinto bese emva lokho kuchela leli gazi leli la ngaphakathi leli ozokwazi ukuthi ukhiphe umnyama uphinde uphindisele bese emva lokho-ke kuba ukuthi-ke mfowethu-ke siyamcupha lowo muntu siyamgeza lowo muntu ngaleso sikhathi la mfowethu ngiyacabanga ukuthi-ke niyakuthola-ke onikudingayo uyabona futhi nawe ukuthi unenkinga uyamdinga umapolo beduze kwakho ungamthinta-ke ngoba nje ngeke azaphume engayishongo inamba atholakala kuyona kodwa ngoba useThekwini futhi nakhona eThekwini ufike uzosiza abantu abafuna ukusizakala if ever uyabona ukuthi nikhona nibaningi niqoqobana ningaxhumana nani emthinta engakahambi ngoba uney'nsuku ey'ncane kakhulu uma ngentathu imbili la bese buyela lapha kwaMother Teresa kwesikagogo mfowethu asibuzele abantu ngoba abantu bayafuna ukwazi ukuthi njengoba umuntu osebenzele eGoli kakhulu uma ula eThekwini bengakwazi ukuyi-organizer beze kuwena ubasize ungahlela into kanjalo ukuthi uze kubona ngqola eThekwini. So into mfethu engifisayo mfethu ukuyisho mfethu ngoba ngumuntu othanda ukuthi indawo mengizosebenza kuyona ngiqale ngiyibike kwamakhehla nezalukazi yabo angivele nje ngiqhamuke sengisebenza so kuyoba yinto mfethu okuyomele ngiyihlelele bese ngiyakhela umcimbi wayo mfethu ukuthi ngikwazi ukusondeza izidalwa zami ukuthi mhla ngisebenza kuleyo ndawo ngikwazi ukuthi mfethu abantu bafike batholakala usizo kahle so okwamanje mfethu ngisasebenzela eGoli but umuntu uma efuna i-product siyakwazi mfethu ukuthi simkhoriyele mesimkhoriyela mfethu la eDurban eCape Town ePE siyamkhoriyela into esuka ayifuna but kuloko okhipha isilwane uma ukuthi ngempela mfethu userious ngokuthi usizakala uzowela mfethu uze eGoli akukhona phesheya uyakwazi ukuthi nje mfethu ngoba nje nami ngoba ngifikile la ngizonibona la ka-Black Life ababaxoshana futhi endizeni yazi ukuthi nje akupheli nane-hour nje usuyibona nje usutheleka nje usungena nje endaweni la mfethu so nami mfethu ngithe ukuthi ngize ngizonibona sikwazi ukuthi sikhulumisane ngoba akusizi ukuthi kuliye kuba yinini eniya ngale ngaze kuphela amasente ephaketheni phela sichaka alright sithemba ukuthi nifundile-ke inamba ebathola kuzona babekudinga mfethu ngoba nginama-WhatsApp awu-4 angizazi inamba zami ngekhanda kodwa ngoba zibhaliwe la phansi mfethu bengingajabula ukuthi-ke ngicela niyithathe and then meningifonela nizothola abasebenzi bami ningathuki mekubamba abantu besifazane khumbula ukuthi ngihamba nogogo la so mina ngiye ngithande ukuthi-ke njengoba ngihamba nezalukazi ngiqashe abantu besifazane kube yibona abasebenza kuze ngizojabulisa lesalukazi okuyisona futhi esengimbathile so mfethu kulaba abaseGoli ngifuna nje ukudlulisa lo myalezo nina abaseGoli angidingi ukuthi-ke futhi nakhona nile nitatazela nifake indaba zama-packs siney'moto ezihambayo ziyodeliver straight kunina mhlawumbe nginyanga yokuqala nje ene-Uber yomuthi so ne-Uber yomuthi mfethu umuntu ufika qathatha iy'moto zabo zifika qathatha la ehleli khona umuntu eyishayela u4 ebuka i-Black Life bese kuyangqongqozwa la kuthiwa hayi nawo umuthi wakho usufikile mawukuthi futhi nakhona awunalo ithemba noma ubone ngathi yadileya khuleka fika eBaramall opposite Orlando kwama-Towers so opposite kune-mall okuthiwa ise-Baramall fike kube i-Bara Rank uma wehla kancane uthi before ufika KFC kunendawo la uthi uyabona i-mall engathi sentanyana inyanga yokuqala mfethu lapha abantu e-mall but ngeke sikunaye kakhulu lokho sichaka mfethu la se-mall mfethu eBaramall so eBaramall mfethu uyangifica ngaphakathi Friday Saturday and Sunday sure ngiyenzisa abantu ibhavu ngama-Sundays ngiyisa abantu emanzini only Sundays yabo ngoba phakathi nensuku engisuke ngibhizi bafo ngihamba ngiyohlanganisa imithi ngenza zonke lezo zinto lezi ey'dinga ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathole usizo mfethu asibonga kakhulu isikhathi sithembe saqhubeka sibe nawe ngoba namhlanje uze kithi
Angize kunina nje futhi ngempela. Siyabongela mfowethu. Angazi noma mhlawumbe ngizolithola ineti ekugcineni. Hayi ngiyangalithola. Right, asibonga kakhulu ingane zakwethu, nithemba ukuthi khona nekutholayo. Uzophinda abuye futhi kolunye udaba ngoba namhlanje sihleli naye nje sifuna ukuzwa yonke ingonyuluka, sithola yonke into la angangenela khona angenela. Kwamanye la angangeni khona cha umuntu oneqiniso uyasho nje le angiyazi angihlangene naye. Igama lami King Sichaka ngakaluqa, izimpande zama-Afrika, igama lohlelo nisale kahle.